Mnumzane, i-ambulance ngingayibisa. I-ambulance Qala sound lapho. Qalani niqophe ikhamera. Wozani ke. Nazoke. I-RR Pickle ukunambitheka okuyiqiniso kwe-pickle eyenziwe ngezandla ezifudumele zikamama. nazo-ke lokho kuphelele. Khatha! Wow, mnumzane. Oh, kuhle kakhulu. Umsebenzi omuhle kangaka. Yazi siqophe kanye nje kuphela. Ngiyabonga. Uxolo. Mnumzane Nkosazane ubumangalisa. Kodwa ngiyiqondi umnumzane AJ ubefika ngokuthukuthela wabuya kanjani? i-flashback. Phuma. Ngithe phuma. Ngiyazi ukuthi udinwe kakhulu. Kodwa bengicela ukuthi ungizwe bandla kanye nje. Ngiyazi ukuthi uyanqaba ukushutha ngenxa yami. Kodwa usuze wafika lana indaba ungashuthi. Kodwa ngiyacela bandla, cela ungayenzi lento. Wonke umuntu usesebenze kanzima batshala imali eningi ngonke bekwenzela wena. Konke lokho kuzomosheka. Futhi uma unqaba ukulingisa iphupho lami lokuba umlingisi oqavile lizophinde limosheke futhi. Ngiyasazi isizathu salento mina. Ingoba nganqaba ukuthi ngishade nawe mina. Ingakho manje ungasafuna ukuthi uqhubeke nokulingisa. Kodwa angilungile ngokuphelele ukuba umalokazana womndeni wakho. Ukube mina ngavuma ukuthi ngishade nawe, wena nomndeni wakho beniyobhekana nezinkinga eziningi ezingapheli. Ngiyazi ukuthi akuyona inhlobo into enifunayo leyo. Ingakho nganqaba. Manje pho iphutha lami lonke leli. Ilungile. Mawukholwa ukuthi iphutha lami lonke leli. Shuthi ngeke ngize ngihambe mina ngiyolingisa. Vele ngihlale nginamabhata nje impilo yami yonke. Akukho nje okungilungelayo. Yila uye kukhala. Ngobani kumele ngiye kukhala. Angithi awufuni wena ngilingise vele ngcono ngivele ngikhale ngokuthula ke. Lila ye kukhala. Khala uthi uyavuma ke. Ithi uyavuma. Yebo. Ngizokwenza ngahamba. Vele uhambe. Kulungile. Yilokhu ke esikubiza ngomlingo kalila. Isu likalila. Ukuthi kwenzakale kanjani? Musanokungimoshela isikhathi ngemibuzo. Yebo. Awuqinisile kakhulu. Uqosha kulungile, nqamula. Lalela mkhiqizi, awudingi ukukhathazeka wena. Manje amaphiniki lakho azodayisa khona phakathi emakethe. Yebo. Uma lokho kwenzeka ngaba kuhle ngempela. Ngaphambilini sasivama ukuthengisa amabhokisi ethu epickle eyitolo. Uma ephelelwe isikhathi sasabuyisela emuva. Kodwa manje isithombe samnumzane AJ sofakwe emaphakatheni ethu epickle. Uma lesikhangiso sikhonjiswa ku TV, kuma theater nasemabhodini, sizokwenza ingcebo. Ngokusheshsha ngizoba usoyigidi. Ngenxa yakho ngisho neziguli zizozuza kakhulu. Iguli zomdlavuza manje bahlangana nathi. Igulu enomdlavuza zizozuza kanjani kithi? Khuluma ngane, angithi wena bekumele unikele ezigulini zomdlavuza kanjalo yini? Ubani okutshela lokho? Bheka, siquba ibhizinisi lepickle. Lokhu sikwenza ukuze senze imali eningi. Manje ngani kumele sabelane nabo ngenzuzo yethu?
Hey, hayibo. Ukwenze konke lokho ukuze umkhiqizo wakho uzokhushulwa. Yebo mnumzane. Wena ungisebenzisele umkhiqizo wakho. Ngizwe ukuthi uzobusiza iziguli ezinomdlavuza. Yingakho ngifaka isandla kulomkhiqizo wakho. Ungikhohlisile wena. Uyazi ukuthi wenzeni, akunjalo? Wenza iphutha. Ngakho ilungiselele ukubhekana nesijeziso sakho. Durga, asambe. Ngizothatha iblanket. Bese ngikulethela uclaim ukuthi bangancinzi omaskethi. Uyazi? Ngiyazi ukuthi wena bakuncinza omaskethi. Mina bayangincinza. Ingakho ngizokunika itokugcoba. Shh, thula. Ibambeni lapho. Ngikunikeza isijeziso sangaphandle ngaphambilini. Wenza iphutha elisha. Ngakho ke isijeziso kufanele kube esisha. Durga. Kungcono ngoba manje isijeziso sesesisha. Oh thule, sorry Swati ngiyacela. Lakshmi, ingaba AJ usithumela kusethenga u-anyanisi? Saru, Lesi sijeziso sakhe esisha. Namhlanje kuzodingeka uqobo anyanyisa abayishumi. Rupa. Ungaphuthelwa ukuzibophezela ngo7 ntambama njalo ngomsombuluko kuya kuLesihlanu on yours truly zizonke sisonke DStv channel 169.